Ngane wathi hayi unina wathi ngithe ingane wena manje qine kakhulu wena. Avala umlomo wami uanti wavalelisa asambe siyabonga yimlo emva kwaanti nesaba. Ngiyothatha ingane yekati. Sixaka amagundwana angangekati la ekhaya. Nange impela ke balibambe ngangelisaba nokulisaba phela sasingakaze sibe nali ikati lapha ekhaya. Bangibambele womzala bamabadala kunami balifake bathi hamba kuyovula ekhaya. Yimlo yangihamba endleleni ngesijumba nesinekati ngisibambelele kude nami. Ngiyasaba liyakhwashaza liyakhala babuza abantu endleleni uphetheni mfana yikati. Ulisaphi lifuna ugogo. Ngaye ngafika ekhaya nomntwana wekati. Wathi ugogo vula isaka wena, vula isaka. Liphuma ikati. Useliphakela ubisi lapho ugogo kwenzela lijwayele ukuthi lisekhaya. Liphuma esakeni lidla ubisi lapha nekati. Ngifuna ukuxoxela isimanga. Ngalelo langa kufike umntwana wekati ekhaya. Sagcina ngci ukubona into ekuthiwa igundwane. Ngci singazange simbone umntwana wekati wajaha. Kodwa amagundwane ezwa iphunga lekati. Atshelana ukuthi sekonakele. Athwala imithwadlana yawo, agcwala iganga ayohlupha abangenakati. NoJesu njalo mayifika empilweni yomuntu. UJesu mayefika empilweni yomuntu akuwena ohamba umgqisha uthi ngena la enyaweni Jesu ngihluthwa unyawo, ngihluthwa amehlo, ngihluthwa izindlebe. Uma uke wamemukela nje wangena wadwala enhlizweni yakho, zonke izinto ebezikuhlupha ziyayithuthela. Abanye abamukela uJesu labanezifo odokotela bese bethe ngeke ukwazi ukuphila ngaphandle kwesifutho seasthma. Usaze ukusikhohlwe nje. Cha uzophila kamnandi usikhohlwe ungazi nokuthi yathutha nini asthma. uJesu mayengene kahle enhlizweni yakho wamvulela inhliziyo yakho yonke. Zonke izinto ebezikuhlupha bebehlushwa ulaka, abebehlupha amadimoni okuphakama khona nje abaphakeme nje. Omnye waphakama evele ngenalutho. Abe isichaka esiyigcenyayo. uJesu walayita endini unjalo. Mawuke wamthatha wamfaka ngaphakathi. Zonke izinto ebezikuxaka ziyayithuthela. Lapha ekhaya inkosi yasibusisa ngengane. Ingane yethu yokuqala emshadweni. uNkulunkulu asibusisa ngayo. Yazalwa ino 7 months. Yayingangesitini serama. Yayishaya 1.1 kg. Futhi kathi yayishaya less than that. Nini okhumbula kahle. Kodwa yayincane ingane yakhona. Nina kwabiza ukuthi akahlale esibhedlela 2 weeks. Ihleli ebhodleleni. Kwi-incubator. Ngathandaza ngacela uJesu. Ngathi Nkosi ngenzela umusa. Ingane yami iphile. uNkulunkulu wayenza yaphila. Kwathi ngosuku okufanele iphume ngalo odokotela bathi neasthma. Kufuneka iphume nesifutho. Cabanga ingane engakazi ngisho ukudla. Sekufanele lo ifutho. Kufanele ukuthi phela manje kuzelwe ingane ewuqulekayo, njalo iyaquleka, njalo iyaquleka ufuna ifake isifutho. Wafika naye unina ekhaya wathi odokotela banginike lokho. Bathi ingane ngeke ikwazi ukuphila ngaphandle kwayo. Ngamtshela ngathi amngami beka lapha lento. Thina sinoJesu ophilayo la ekhaya. Angizukuba nayo nje ingane eyisikorokoro. Ezophila ngeyifutho. Ngathi beka ingane lapho wayibeka lapha ngathi asiguqa sithandaze sitshela uNkulunkulu. Saguqa satshela uJesu athi ngathi Jesu le ngane ngiyiphiwe uwe noma ngiyikhande ngaphandle komshado. Kodwa ke manje izalelwe emshadweni, yakhanda umshado ngekho kodwa izalelwe emshadweni. Ngeke Nkosi ngiphilela ukuhlala njalo nginesikhumbuzo sokuthi ngamosha phambi kwakho. Ngoba le ngane mayigula izoba yifa elingikhumbuza isono sami. Ngenzela umusa
ayiphile ngaphandle kwesifutho, iphile izedlule zonke izingane nezazalwa zihealthy. Jesu wethembeka abazalwane, yenza unyaka wesithathu namhlanje enyuvesi. Leyo ngane ayisebenzisanga isifutho, yenza unyaka wesithathu namhlanje enyuvesi. Futhi leya ngane inezimanga nje bakumkwena. Kuthe ngomunye unyaka ngesikhathi ngihlaselekile ngo2016-17, ngangihlaselekile emchungu kodwa ngangakiyekile ukushumayela. Angishumayela ngiyisipoko mfowethu, ukushumayela ngiyisipoko. Ngoba ngingenwe yinto engakwazi ukungikhulula mangihleli ngithule. Babe ngimema abazalwane ngiyinjalo. Khona isikhathi la engangike ngihambe khona imvuselelo. Ngisipokwe, ngimila amathumba umzimba wonke. Ngiphile inhlungwini ubusuku nemini. Bangifonela abazali bathi sinemvuselelo sicela uzosikhonza. Ngibuze kuJesu, ngiye inkosi, ithi inkosi yana. Ngithandaze, ngingene emotweni yami. Ngase ngiphila ngePanado. Phuza iPanado an hour before ngizohamba. Ukuze mangingene emotweni, mangingene esikhithini ngangithunga ngize ngiyofika la ngiyakhona. iPanado egazini ihlala 3 to 4 hours. Ngifike lapha ngitshele lo ngibizile emvuselelweni ngithi angizukungena ncane. Uma sekuyiwe ezwini lenkosi uzokuhlabelela udumise utshela abantu basukume uthi akuthandazwe. Ngesikhathi kuthandazwa ngizongena bodwa bevula amehlo ngoba sengila ipulpit. Angithi manje njengoba ngihlaselekile kushintshe nestep. Bazokwethuka abantu basabe ukuthi kodwa bebengasekho nabantu abangachumayela. Basilethela inkubele eyisipoko. Nangempela ngimela phambili ngishumayela manje ukushumayela ngidumise ngithi asithandazeni. Ngesikhathi bengene egiyeni lomthandazo ngishiya umbhobho la ngishintshe step ngiyongena emotweni. Ngithatha iPanado ngiphuze ngenzela udriver ngifike ekhaya. Akayeke uJesu. Hey, awakayeke. Noma ngabe kuthi udibana nani, uJesu akayena umuntu wokuyeka. Ungakiyeka konke kunye kodwa uJesu ungamiyeki. Manje ngihambile ke ngibizwa abazalwane lesikhawini bathi kunemvuselelo. Futhi bayazi nabo ukuthi babiza isikorokoro esigulayo. Ngafika bengilungisele zonke izinto ezidinga umuntu ogulayo. Bathi angizohlala nabo izinsuku ezintathu. Ngahamba kulo esihlanu. Kwathi ngomgqibelo ekseni, mangivuka nje ekseni, yathi inkosi vala ifoni. Ngihambile phela ngafonela ekhaya ngabuza nilale kanjani? Silale kahle, ngibashiye netafula lamadumbe lapha. Sidayisele eduze komgwaqo, umkami uya drive. Ngabashiya nemoto ngagibela mina ngahayika ngashona esikhawini. Ngiyafona ke ekseni ngithi nilale kanjani? Bathi hayi silale kahle. Bese ngithi hayi kulungile ke sesobuye sixoxeke mase ngibuye kudayiseni. Mangiqeda nje leyo call athi umoya ongcwele vala ifoni. Ngivale. Hayi kuthandazwe ingene inkonzo yasemini ngomgqibelo. Makuphuma inkonzo ngithi ngifuna ukuvula ifoni athi umoya ongcwele ngithe ivale. Hayi ngivale. Kuphinde futhi mase kuzoqala inkonzo yantambama ngithi ngifuna ukuyivula ifoni athi umoya ongcwele ngithe ivale ifoni. Shumayela enkonzweni yasemini angikhulumile nomndeni wami. Shumayela enkonzweni yantambama. Mangiqeda nje ukushumayela enkonzweni yantambama lungena ucingo. Ngiluvula ucingo. Kungena inqwaba yama message. Kungena ama voicemail. Kukhala ama siren ama ambulance, kukhala abantu bayakhala uma kwakukhona noSibari wami lapho umamkhulu weingane zami kodwa ubaba omncane wenzane vala ifoni sisenkingeni. Umngame ngapho uyakhala umngame. Hayi ngifone. Kwenze njani ekhaya? Nasi isililo. Uthando lwenkosi useshayiswe imoto. Kwenze kanjani? Intombazane yendibi busy nefone. Kusho ukuthi ya lose control, yavele yaqonda ngqo etafuleni uthando edayisela icustomer.
Yamshaya wandiza waphenduka kahlale emoyeni wabuya watakazeka phansi wathula. Usesibhedlela nje uthule manje akanyakaza ka respondi. Buya. Wathi umuntu wasezulwini uzoze ubuye nje udokotela yena uzokwenzani. Ngasithele emva kwendlu. Ngayokhuluma noNkulunkulu oyi great physician. Ngatshela uJesu ngathi Jesu ngikule ndawo ngoba ngizokwenza umsebenzi wakho. Isimo somzimba wami besingangivumeli kodwa ngenxa yokwesaba ngifumile ukuza la. Ngathi umntanami njobe sesibhedlela mvuse futhi maye vuka ngifuna ama complications. Angifuni ukuthi nekhanda lingapheli. Washayiswa imoto nekhanda senomduma khanda ngathi inkosi imvusa umqale kabusha avuke ephila angahluphi ngalutho. Ngathi ngiyabonga Nkosi ukuthi ungizwile. Amen. Ngabuyela enkonzweni akhonza. Ngangabatshela abazalwane ukuthi sekunesimo. Sakhonza kahle saqeda yathi mayiphela inkonzo ngacela ngathi ngicela umkhulu usigwebela ngathi umkhulu ngicela ungihambise ekhaya. Umntana wami seshayiswe imoto. Sesibhedlela njengoba ngikhuluma nawe kwasuka isililo. Buka kube kuthiwa lolu cingo ngangilivulile kusho ukuthi inkonzo yayizophazamiseka. Lo yamndeni owusonta kwaShembe wawungeke uphenduke kwaphenduka abantu ababesonta kwaShembe kule yankonzo umkhulu. Inkosi yayizele bona nje umama nendodana yayizele bona nje. I-weekend yonke nje izele abantu ababili ukube mina angilalelanga ngavula ucingo kwakuzomosheka abantu bafe baye esikhokweni ngilitshala ukuthatha umsana nezingane. Ngabe sagula naleyo ngane namanje. Nkosi uNkulunkulu wenza umusa. Umntanami ngiyaye ngimsukeleke ngithi yangisiza imoto yakuthanqaza kwahlakazeka ikhanda leli. Lapha esikoleni wayebuya abe nokusokola kancane kwi-mathematics. Kodwa emveni kokuthi uthi ethanqazwe imoto. Nasi yayiseyihlakaniphile. Kusho ukuthi uNkulunkulu wayelinde ukuthi imthanqaze imoto kusakazeka ikhanda. Amen. Wayesethola i-certificate of distinction njalo ama-awards makuvala unyaka siyabizwa. Yey uJesu wethu akayekwa uJesu noma ngathi udabula kusiphi isimo ungazama ukumsheba nezinye izinto okwakho thandazela ukubekezela. Jesus. Hallelujah. Thandazela ukubekezela kule ndlela kufuneka ukubekezela. My God. Ungayiqhathanisi nabanye abantu. Amen. Hey. Ngoba uzohamba uyikhombera nathi la osifike sesikholwa iminyaka ewu27. Usuyikhombera nathi wena ufuna ukufana nathi. Noma ngathiwa uyilophenduke kanye nawe noma ilophenduke emva kwakho musukuyikhathanisa naye. Ngoba wonke umuntu la kwaJesu unesabelo sakhe. Hamba ngolayini wakho. Awaze ngakhumbula ingoma yeKwaito Madoda ethi hamba ngolayini. Hamba ngolayini. Hamba ngolayini. Hamba ngolayini. Nawe mawusula kwaJesu bamba ulayini wakho. Musukufuna ukuhamba kulayini wabanye abantu ngoba uzoba ngisiphithiphithi. Asivuleke manje incwadi kaGenesis chapter 1. Ngosingi yabheka kuwe ngikunika impilo yami mayiphathwe njalo ngiphathwe njalo imilela yami
chapter 1 verse 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezu kweinhlanzi zolwandle nenyoni zezulu neinkomo zomhlaba nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabizelayo emhlabeni. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo, zalani nande nigcwalise umhlaba niwunqobe niwubuse phezu kweinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinwabizelayo emhlabeni. uNkulunkulu wathi bhekani ngiyaninika yonke imfino ethela imbewu esemhlabeni wonke nemithi yonke okuyithelo zomuthi oveza imbewu kube ngikudla kwenu. Kepha zonke izilwane zomhlaba nezinyoni zonke zezulu nezilwanyana ezinwabizelayo emhlabeni eziphefumulayo zona-ke nginike yonke imfino eluhlaza ibe ngikudla kwazo. Kwabanjalo. uNkulunkulu wabona konke akwenzileyo, bheka kwakukuhle kakhulu, kwaba ngikuhlwa, kwaba ngikusa usuku lwesithupha. uNkulunkulu udala umuntu bazalwane uyedwa. Sigcizelela indaba yayizolo. Kwakungekho dlozi, kwakungekho mimoya, kwakungekho sithunywa, kwakungekho sangoma. Wayeyedwa qwaba uNkulunkulu edala umuntu, futhi wamdala ngomfanekiso wakhe, futhi wamdala umuntu angangashoda ngalutho, wamnika konke umuntu akudingayo emhlabeni, engalekelelwa. Yeke wena uqhamuke manje emva kwezigidigidi zeminyaka uNkulunkulu adala umuntu, suqhamuka wena manje ngale minyaka nyana nje onayo engakahlanganisi 100 usubona ukuthi uNkulunkulu udinga ukulekelelwa. Subona ukuthi ungasiza uNkulunkulu wena. Wayesizwa ubani uNkulunkulu uhlele esizalweni sikama wakho? Ubani wayemlekelela uhlele endaweni engangeni imoya, endaweni engenakukhanya, wahlala kuye u9 months wonke. 9 months wonke uhleli. Usuthi nje ngokuhlakanipha lokuncane na usubona ukuthi uNkulunkulu udinga ukulekelelwa. Sizogcizelela kuleli tende ukuthi njengoba umhlaba wonakele kanje phandle, woniwa abantu abazama ukulekelela uNkulunkulu. Mawufuna ukuphila ngokuthula kulo mhlaba, buyela esisekelweni sokudalwa kwakho. Jesus. Ekudalweni wawunganikanga imiyalo yokuhlaba, wawunganikanga imiyalo yokushunqisa impepho, wawunganikanga imiyalo yokuhambuza indaba zakho kubantu. Wawunika umyalo owodwa wokukhonza uNkulunkulu yena yedwa. Jesus. Futhi umyalo ongakhokhisi imali lo umahala. Amen. Cha umahala ngempela mamathi. Mina nje nginezingane eziwu4 engiyikhulisile. Endala kunazina 30, elamale kuna 25. Bese kuba ile ntombazane engikhuluma ngayo ina 21. Ezemva kwa ina 14. Aziyazi inyama. Amen. Aziyazi sangoma. Amen. Angaze ngiyikuyithatha ngiyikhipha isolo. Angaze ngizise kumama okhohlakelo lahla ingane esidulini. Ziphila ngoJesu nje selokhu zaba khona, aziyazi enye into, zazi uJesu nje. Amen. Futhi ayikaze ivelelwe lutho. Mina selokhu ngakhonza uJesu nje, akaze angiginqele imoto mina uJesu. Amen. uJesu akaze ahlale esibelethweni somngamo, umngamo angazali kuzala odadewethu abangashadile. Hey. Ngoba idlozi leli lithandwa abantu
liyisilima kabi. Yey Nkosi. Uthi unkosikazi elotsholiwe wangena ngengubo emhlophe ekhaya, umkhulu asuka ukuyohlala emantombazaneni awazalayo ayohlala kumfazi weinkomo. Ahlala esibelethweni somuntu ozokwandisa umuzi. Hayi likhoshakele kabi idlozi. Noma lokazana bekuthiwa angangena endlini kababezala kodwa babezala mayisefile uyohlala endaweni ebucayi kangaka esinyeni. Hayibo. Hawu ya. Ayoni rubani. Niyayibona inkohlakala. Umfazi weinkomo angayitholi ingane. Amantombazana la ekhaya azale angathi azosengwa kube uphuzane lweingane ezesiseyinkulu ezamakhanda amakhulu ezamafinyile ezamadlebe angalingani zigcwalela ekhaya zonke lithola idlozi lithi nto. Kodwa lana uyena kufanele ngabe uyazala akazali idlozi lihlele esibelethweni. Hawu ya. Uma sikushumayeza uJesu kuleli tende sizokushumayeza into awuvela udalelwe yona, sizokushumayeza inkululeko yakho yamahala engakhokhelwa. Jesus. Sizokunika ukuthula kwakho kuphelele. Uyazi mawusho noJesu awuthakatheki ngisho ukuthakatheka. Amen. Njengoba ungenamanje uhlala uthi uphehlelwe amanzi amnyama. Nemali oyisebenzayo usuyibona ngathi amakinathi kanti inkulu kabi engananga umashanela wasemsebenzini wakhila unomuzi unemoto wena kodwa uhola isalary iphindwe kathathu kweyakhe awunalutho uhamba eduze kwesicathulo kodwa uyahlaba nsuku zaphuma. Hayi. Yes. Ngisho isandelo sigugile. Hawu ya. Uhluphe kuze ukhohle ngisho ukuthenga isandelo. Hawu ya. Andiology Kodwa uyahlaba nsuku zaphuma idlozi alikho fair man yazi umsama ukho fair. Mina nje uJesu uyangitshela mangiyongena esitolo bamathathi zikhumbule phethe iandelo igugile manje nazi futhi avele enza into straight uJesu ngifika kade zu400 ngiyithole ngo200. Ngoba uJesu akamfuni umuntu ozogqoka isandelo esingacacile. Nkosi. Ekhonza yena uJesu nje mayisefikile bakwethu wenza kuhlakazeke la. Uyakwazi ukuprioritize ama unoJesu. Hawu ya. Ungajaha ukuyophatha iPhone erent u3000 ngenyanga ungenawo umbhedo wokulala. Nkosi. Ulala embhedeni usuwaze waba nesifothongo. Omnye umuntu akakwazi ukulala embhedeni wakho ulala wena wedwa ngoba seniya understandana. Hawu ya. Kakhuluma ngoJesu mina. uJesu mayisefikile uyakhanyisa ngoba ukukhanya kwezwe ohambe emva kwakhe akasoze ahambe ebumnyameni naphakathi. Praise the Lord. Usathani yikho ukukhaphazela ingoba akanandaba nawe. Ekubaphethe abantu uyabaxhaphaza uSathane. Ngaleso sikhathi inyanga ziya prosperisha zona. Inyanga izona eziprosperishayo. Zishintshe imoto zakhe itezi. Nina nibhizi niyoqulela imali kuzo futhi ezamanje akusezona inyanga sewabathakathi. Mawuke waya khona ufika kufaka into yokuthi nje angeke usaphila ngaphandle kwakhe. Funa uhlala lokhu ulanda lezi zinto zakho uyilande noma ungasazazi ukuthi uzozenzani. Azikusizi kodwa lokhu uyilandile ngoba wena owasuka kini waye kumthakathi. Hey. Umthakathi usakufaka ubheka mina ngedwa. Hey Nkosi. Nangu uJesu bazalwane. Jesu mayesefikile ukuyisela idirection. Jesu mayesefikile uvula ingqondo. uJesu mayesefikile ukunika amandla nesibindi sokwazi ukubona okuhle nokubi. Ubona uright no wrong. Cha ngizolanda insindiso bazalwane la.